Sanibonani bafethu, sengiphinde ngabuya ngeindaba ke ezimnandi. Ngiyazi abantu abaningi bayayibuza ukuthi engabe ke uLili uzoya na ejele noma angeke aye ejele, nanokuthi ke njengoba singasamboni lapha ke uNjeza, engabe ke kuyimpawu zokuthi uNjeza ushile lapha ke kuZalo. Ngaphambi siqhubeke nevideo yethu mbukeli, bengicela ukwamukela ku channel yethu ke iCnews. Mawufuna uhlezi u-update ngeindaba zama-teaser, bengicela lapha ke u-like le video uphinde usubscribe kuyo ke i-channel yethu ke iCnews ukuze ke uzohlezi updated. Kanti ngiyabona lapha ke einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayibuza ke ukuthi engabe ke uLili uzoboshwa na noma angeke ke aboshwe, ke sesibonile lapha ukuthi ke amaphoyisa asebenza nayo lapha ke estation ke ahamba undercover afuna ukuthola ukuthi kwenzakalani ngoNjeza, yini ke eyenzeka, njengoba wazi ukuthi ke umndeni wakhe lapha ke uLili ke wakhanda ke itulo kanye lapha ke uMondli ukuthi cha akuthiwa lapha ke kwafika igebengu, izona ke igebengu ezadubula ke uNjeza, hayi ngoba nakuLili. Kanti uLili samkhumbula ke ehamba ke cishe ke econfess lapha epolice station ukuthi yini akwenza, but ke kwaba nenhlahla ukuthi ke kwagcina ingenzakalanga konke ke lokho ke, but ke amaphoyisa aqhubeka ayanuka azenzela lona ke uphenyo ukuthi ke uLili engabe ke ufihleni ke lena engaka. Silandile ngayo lapha ke udaba ke oluthintana ke noNjeza. Kanti ke siyazi ukuthi uNjeza wahamba ke kuZalo ke engazi nokuthi uyapi, but engakusho bafethu ngiyaphinde ngenza ivideo yesibili ngikhuluma ngalapha neUNjeza ukuthi cha uNjeza akalishile lapha ke uZalo, ukuthi uZalo ufuna ukukhanda lapha ke udweshi, njengoba ke udaba lakhe lapha ke uNkunzi selithe ukwehla lapha ukushisa, but nje engakusho ukuthi na uNkunzi usazovelela nje ezinye zeinkinga ke uma sekuphela lapha ke inyanga yawo lapha ke uJune. But nje back to udaba la uNjeza bafethu akayindawo. So konke sikuphethele khona ke bafethu ngalo lapha ke uZalo. Ngicela ungakhohlwa ke ukusubscribe uphinde ulike ivideo yethu ke iCnews. Okukhulu kakhulu ke mbukeli, bengicela lapha ke uclicke i-notification bell kuyo ke channel yethu ke iCnews ukuze uzohlezi u-updated ngazo lapha ke indaba ke ezithintana ke noZalo.